أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. Allah abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uyabuza ukuthi angizange yini ngikwenzele amehlo abe mabili. Alam naj'al lahu aynayn, angizange yini ngikwenzele amehlo abe mabili. Walisan, nolimi lolo cevuza ngalo, okhuluma ngalo amanga namhlanje, okhonza ngalo abanye onkulunkulu. Lamehlo la obona ngawo izinto ezirong umdala angafuni ukuthi uzibheke. Lamehlo la okuyiwo akukhombisa indlela yokuthi uyokhonza labantu laba abangakudalanga abangakwenzeli lutho. Allah uthi lawo mehlo awazange yini enziwe yimi, akusange kube yimi engidale ngakunika lawo mehlo lawo. Nalolo limi lolo ongithuka ngalo namhlanje uthi ngiziqu intathu, awuzange yini ulidalelwe yimi lolo limi lolo. Nalolo limi lolo okhuluma ngalo ukhonze abanye onkulunkulu, wazi ukuthi mina ngikhona yimini engikudalile. Washafateni, nalezo indebe lezo zomlomo wakho, okuyizo lezo ezifihle ihlazo lakho. Cabanga ube bekuthiwa umuntu akanazo indebe zomlomo, ngabe nje amazinyo ahlelo bala, wona lawo amamabi eningigwara ngawo, eningihlekayo ngoba ngalimala, kulungile. Kodwa umdala uthi cabanga ube lezo indebe lezo zomlomo lezo bezingekho, ngabe inhloboni kapende wena muntu. Mina nawe ngabe siyafana, nawe akha amahle ngaba ngaphandle, nawe amamabi ngaba ngaphandle, kube le indebe lezi azikho. Yikuphi esikwenzayo esibonga ngako umdali ngendlela asidale ngakhona? Subhanallah. Subhanallah. Allah says insan, umuntu. Allahu Akbar. Khalaqna al-insan fi ahsani taqwim. Umuntu ngimdale waba perfect. Kodwa abantu ababongi. La in shakartum la azidannakum. Ukube benibonga ngabe ngiyanandisela, kusho umdali. Ukube benibonga ngabe ngiyanandisela. Mfowethu, dadewethu, awubonge nje kumdali mawuvuka nje kuseni uthi nje alhamdulillah. Oh Allah, mdali wethu, mdali wento zonke, udumo lukufanele wena wedwa ngoba uwena ongenza ukuthi ngivuke. Kwa ukuvuka nje ngenziwe ukuthi ngivuke. Baningi abangavukanga kodwa mina ngivukile. Ngiyakubonga nje kona lokho. Okuningi sekwamabonus, ngizodlani, ngizogqokani, ngizofika ngithini emsebenzini mangabe ngilate, okusalayo ngivukile. Ngababona abazalwane bami, ngababona abafowethu, ngababona odadewethu, ngababona ama-colleagues wami. Ukubonga nje umdali, umbongele nje kona lokho. Ubonge nje umdali ukuthi ukudale wakupha amehlo, wakupha ulimi, wakupha izindebe zalo mlomo lo okhuluma ngawo. Bese uyabheka ukuthi lezi zitho lezi zomzimba umdali akubusise ngazo. Singabala singaqedi. Amathambo nje umuntu emzimbeni zaba 266 bones emzimbeni womuntu. Uyayibona? So akumbonge nje umdali wakho ukuthi amathambo wakho awabhlungu, indlebe zakho ziyezwa kahle khona abantu abangezwa, amakhala akho ayakhona uhogela kahle khona abantu abangakhona uhogela, bangakwazi ukuhlukanisa. Hey bafowethu, ake simbongeni nje umdali. Simbongeni nje umdali. Ukuthi ngiyabonga mdali wezulu nomhlaba. Ukubonge yena, ukhohlwe abanye abangakudalanga abangakwenzeli lutho. Ukubonge yena nje ngomusa wakhe. Ngoba nalo ongakudalanga nayo uyawudinga umusa wakhe. Uloku umkhonza umbiza ngoNkulunkulu kodwa nayo udinga umusa wakhe. Lo omdalile wadala mina, wadala naye, wadala nezinto zonke. Awukuvula amehlo ke Dakhi. Awukuvula amehlo Dakhi. Uyazi masingake sivula amehlo, sithathe lento, angifosti umuntu njalo. Kodwa uma ngabe abantu bangake bathathe lento bazehlise babe ama-Muslims, bazithobe, bazinikele phansi kwentando kaNkulunkulu. Uyabona lento umdali ayinikeze uIbrahim Traore, akazenzi lo mfana, uhamba nesibusiso. Lo mfana uguqa ngedolo ayohlaba ngobuso phansi, abonge kumdalo wakhe, acela ukuvikeleka.
uzomvikela and i-Africa uzoyihlanganisa, believe you me. Bethanda bengathandi lo mfana i-Africa uzoyihlanganisa. I-Africa izobuyela kwisimeni sakudala lapha abantu babengahlupheki khona, lapha abantu babengaswele lutho, bengakabulawa umgogodla wokuqatshaniswa nomdali. Bafowethu asibuye emasisweni. African Renaissance asibuye emasisweni. Angibonge.